Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyanxusa kunina nonke enilalele kuwo wonke amagumbi amane omhlaba njengokuba kunxusa ubaba wethu osezulwini ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nizolalela ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona kufundiswe kuphinde kuhlolisiswe imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Kubo bonke labo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanembuzo malana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi isambulo uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa eqinisweni nasebungcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mniningwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imbhalo engcwele ukube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke sinishumayeza khona, sinifundisa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi Izwilenkosi Ujesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button, ungakhohlwa ukusharisha ilinki nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nivumelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa nasuke eyishunyayezwa ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube uzosearcha uthi Izwilenkosi Ujesu Kristu, usharishe nelinki nabo bonke abantu baziyo Izwilenkosi Ujesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini njengesikhathi samanje sokuba usiphile umphefumulo wokuphila emhlabeni wakhe. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise kulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelana umfowethu umhlengizodi ozobe esihola ngokwemfihlakalo yembhalo, umoya ongcwele eselusa esiholela esibani ngokuba yena uyisibani sezwe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisa mfowethu, nawe dadewethu, nawe mama, uthathe iBhayibheli sihambisane kule ndlela yokungcwele. Amen. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yenkazimulo, ukuphila kwethu nomsunguli nomphelelisi wokholo lwethu. Uma ngithi ungumsunguli nomphelelisi wokholo lwethu, ngizokuchaza ukuze uqonde. Ngizokunika nje amavesi azowafunda bese ngiyaqhubeka. Onginike incwadi yaseKorinte sahluko 12 le khona iveza ukuthi uJesu ungumqali nomphelelisi wokholo lwethu, bese ngiyayichaza. So uma uJesu engumqali nomphelelisi, mengeyona okay. Incwadi yokuqala kwaseKorinte sahluko 12 verse 3. Ngakho ngiyanazisa ukuthi akakho muntu
okhuluma ngomoya kaNkulunkulu. Ngoba sekhona noma samaHebheru wena. Oyi ukuthi kushelela ulimi. Ngiyaxolisa. Engqondweni yami amaHebheru uthi umlomo uphimisela ukuthi. Kuyenzeka ke uthi uyekhishini. Uthi uthatha inkomeshini ekhabetheni uzole sovula ifridge. Ingqondo yakhe isekhabetheni kepha isenzo sike fridge ungazi kanjani. So sekwenzeke lokho nakimi. Ukuthi ngicabanga amaHebheru ngibiza abaseKorinte. Ngicela ungiphe amaHebheru 12 lapho khona usho umpostoli Paul umpostoli. Incwadi kumaHebheru isahluko 12 verse 2. Yes sir. Sibhekile kuJesu. Umqali nomphelelisi wokukholwa kwethu. Mekuthi ungumqali kepha weze emhlabeni. Kepha futhi uthi yena ungumqali. Kepha sifike thina noma ngenyama uJesu ufike inkolo ekhomba abantu kuNkulunkulu isikhona emhlabeni. Kepha incwadi ithi ungumqali. Kepha yena mefika uthi uzogcwalisa. Ugcwalisa vele into aseyiqalile yena. Ezolona ngitshela yona. Ukuba uJesu Kristu ungulizwi. Uma ewumqali, umqali wokholo lwethu izwi linguye. Izwi lavela ngaye. Ulizwi unguyena. So yena osinika izwi ukuthi thina sibe nokuqala kokukholwa. Uyena futhi ofika emhlabeni ulizwi. Njengokuba ezophelelisa ini ukholo lwethu. Uzokwenza kanjani ulizwi manje? Uza ulizwi uzosikhombisa ukuthi indlela yokuphila ukuze nibe nokuphila okuphakade nansi. Le ndlela le indlela yenkazimulo. Njengoba ke avuke ekufeni usethi ke ukuze nimbone ngempela ukuthi ke mina ngingumqali nomphelelisi. Uma ethi ungumqali bathi abaJuda kuyena ngesikhathi ethi ke kwincwadi yaJohane sahluko 8 verse 55. Isikhathi abaJuda beba nengxoxo noJesu. uJesu efuna ukubatshela ukuthi mdala kakhulu yena. Ngokuba yena simazi ngezwi. Zonke izinto azikhulumayo zigcwalisa ukuthi ziconfirm ukuthi yena kuphela onamandla okukhuluma lezi zinto nokwambula lezi zinto nokwenza zonke izinto ezibhaliwe ngaye. Do you understand? Yes, sir. Go ahead. Incwadi kwabaseRoma isahluko 58 isahluko 8 verse 53. Wena umkhulu kunobaba uAbraham osewafa na nabaprofeti sebafa uzenza bani na? uJesu waphendula wathi uma ngizidumisa mina udumo lwami luyize ngubaba ongidumisayo enisho ngaye ukuthi unguNkulunkulu wenu. So we understand ukuthi uJesu uqhuba umoya obuhlakani phambili. Akaqhubi ukuthi yena uyindodana kaNkulunkulu. Usibiza ngendodana yomuntu ukuba usesimweni sani somuntu. Kepha ke umoya okuyena afuna ukufundisa abantu ukuthi lo moya kaNkulunkulu nayo into ekumele ngabe niyayibamba. Yezwa lonto leyo. Nayi into efanele ngabe niyayibamba kepha nina nibhizi nibuka izinto ngokwenyama. Yezwa lonto leyo. Mina angihlakaniphile mina angazi lutho ngokwami. Ngiyakuvuma lokho. Kepha ukuhlakanipha kuvela kuJesu. Ukuba uJesu zonke izinto azikhulumile mina mangifunda iBhayibheli. Uma sengikhuluma nabantu ngegama lakhe, uyena ongikhombisayo nongikhumbuzayo izinto angibonisile zona ngesikhathi ngifunda. Ukuba bengikhuluma ngikwazi ukuchaza izinto zakhe, hayi ngokwami, ngokuba uyena ongikhombisayo zonke izinto ekumele ngizikhulume ngaye ngalesikhathi ngikhuluma. Ingakho ngengikwazi ukuhlala phansi ngibhale ngoJesu ukuthi ngizothini kubafundisi, kubafundi. Mengima phakathi kwabantu ngiyakhuluma bese kuthi umoya lowo angigcwalise ngawo bese angihambulele ngesikhathi ngikhuluma yena uyakutshela ukuthi lokhu kusencwadini ethize. iBhayibheli ifana neTV kepha kamoya ukuba zonke izinto uzibona ngokomoya awuboni ngokwenyama. Kepha uma ukhuluma nabantu ababuka izinto ngokwenyama ababoni abezwa njengoba namaJuda ethi ke
wena umdala yini umkhulu uAbrahama nobaprofeti. Amen. Basathini uJesu? Uma ngizidumisa mina, udumo lwami luyize. Kubaba ongidumisayo. So uNkulunkulu uyena osinika umoya. Amen. Uyena owafike wangena enyameni. Mengena enyameni, ungena ukuzofundisa inyama yonke khona emhlabeni ukuthi kuyini inhloso yokuphila. Njengoba yena umqali wokholo lwethu nomsunguli wokholo lwethu. Uyena osinika indlela. Le ndlela yokuphila esinikwa umoya kaNkulunkulu akekho ophoqiwe ukuthi ayithathe, kepha lowo oyibona kuyena inzuzo uyayilandela. Azuzise ini umphefumulo wakhe ngokuba lento ekamoya ngiyona inyama. Inyama ayiqondi lento le. Lento leka. So umuntu ozwa uJesu uzwa ukuhlakanipha kwaNkulunkulu, uzwa umoya, ukuhlakanipha kuumoya ovela kubani kuNkulunkulu. Akuyona into ongathi into evele ngami angazi lutho nakancane. Ngifana nayo yonke inyama. Ngizolungiswa okholweni nami njengoba ngihamba le ndlela. Kufanele ngithi mengifunda lezi zinto ngifunde ukuzipractice. The more uzipractice zikusondeza kubani kuNkulunkulu ngokuba awukwazi ukupractice into ongekho eduze kwayo. Awukwazi ukupractice into ongayazi. Umuntu ongayiphila impilo yomngcwele nongamazi uJesu ngokwezwi. Mawukhuluma lezi zinto noma ukhuluma ngempilo yomngcwele uthi uNkulunkulu wazi inhliziyo yakhe kepha wenza izinto zasezweni. Amen. Ukuba yini akekho okholweni, akekho endleleni uyalazi igama likaJesu kepha akakwazi ukuhlakanipha, akanawo umoya kaJesu. That's why abantu mabekhuluma izinto bakhulume ngenyama bangakhulumi ngokomoya. Umuntu onomoya kaJesu uyamuzwa mekhuluma ukuthi lo muntu uphila noJesu. Uyamuzwa mekhuluma. Umoya oyingcwele ukhuluma nawe wena onomoya oyingcwele. Ukuba kuhlangana ini imimoya. Asikhulumi ngezinto zenyama, asivumelani ngezinto zenyama. Inyama nenhliziyo ingumkhohlisi. Labo bavumelana ngenyama baba baningi bekhohlisana bona bodwa. Uyezwa lento leyo? Ingakho ethi incwadi bonke abahamba ngokumesaba noma bahamba ngokwesaba kuKristu Jesu bayakuzingelwa babulawe. Incwadi eTimotheo yesibili sahluko 3 verse 12. Bonke abahamba ngokwesaba kuKristu Jesu. Yebo bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu kuKristu Jesu bayakuzingelwa. Kepha abantu ababi izwane laba abahamba ngoKristu Jesu bakhuluma izinto ezingafunwa kuphi emhlabeni ngoba bakhuluma izinto emhlabeni ezingaziwa ngabantu. Khuluma namakholo, ngikhuluma nabantu abangamazi uJesu. Isikakhulukazi laba ke abantu bayakholwa. Ithi iBhayibheli laba bathi bokusoka. Bayamazi uJesu kanti mawukhuluma izinto zaphezulu balwa nawe ngoba bona abamazi lo moya okhuluma ngayo ngoba ukhuluma izinto zaphezulu. Ilabo abanomoya ovela phezulu uNkulunkulu abavulile amehlo nokuqonda nezinhliziyo zabo ukuthi bamuzwe bazokuzwa bona. Futhi ngesikhathi lokukhuluma lezi zinto zaphezulu ziyabacasula abantu ngokuba zilwa nalemsebenzi esiyenzayo emhlabeni yobumnyama. So ingakho bezingelwa bese kuthi ababi nabakhohlisi baza kuqhubeka ebubini bande ebubini bedukisa laba abahola abantu babadukisa bedukiswa nabo labo abaholwayo nalabo abahola abantu bayadukiswa kusho ukuthi balahlekile bonke. Ingakho uJesu athi uma impumputhe ihola impumputhe zombili ziyaphansi emgodini. Umgodi usho ukuthi uhamba indlela ongawazi ezokuholela efeni nasebubini. Isiphetho sayo lo ndlela leyo ukuze wena ugcine uboshiwe umoya wobubula nomoya wobulima. Ungaboni izinto zaphezulu ngokuba abantu ababi bavumelana ngezinto ezimbi bezikhohlisa. Ingakho uthi umbhalo kwincwadi ngithi incwadi
yamahubo sahluko 2 verse 1 mengaphosisi. Incwadi yamahubo sahluko 2 verse 1. Ngifuna understand ukuthi njalo umuntu ovela kuNkulunkulu ukhuluma izinto ezimelene nombuso walomhlaba obumnyama. Ngaleyo ndlela kwenza ukuthi abantu bakulomhlaba bakulesikhathi samanje bamzonde umuntu okhuluma izinto ezimelene nesenzo sabo esiphambene nokuthula nobungcwele nobuhlakani bikaNkulunkulu. Esiphambene neqiniso likaNkulunkulu. Ingakho umbhalo uzuthini? Kungani ukuba abezizwe baxokozele? Abezizwe abangakholwayo ngokuba abasembusweni yilabo abakholwayo. So umbuso kaNkulunkulu sizwe sabantu bakaNkulunkulu. Kepha abezizwe yilabo abangakholwayo. Ababizwa ngokuthi amaphikankani nabahedeni. Kungani njalo bemelene nogcotshiweyo kaNkulunkulu? Nabantu bazindle ngokuyize na. Bazidla ngezinto ezingekho. Yabona ucabanga into engekho ukuzenzela into. uJesu ufika athi kuyindodana kaNkulunkulu. Aphinde futhi athi ungumprofeti yena lowo. Aphinde afakazise ngembhalo akhulume against izinto ezenziwa abaFarisi nabafundisi abakhulu nabaSadusi. Ukhuluma nabo kahlungu ngale ndlela uma ufunda iBhayibheli uyaqonda ukuthi uJesu engabancengi laba bantu. Ngokuba izenzo zabo zimbi phambi kaNkulunkulu kepha bona bazenza abantu angabaphethe umthetho kaNkulunkulu. Ngokuba uJesu uvele ezulwini lezi zinto uyazazi ngokuba ziqalwe uyena. Uyazi kulabantu abenzi njengoba efuna. Yena uze kubantu ukuzobafundisa ukuphilisana ngokuthula nobungcwele. Labantu babhizi bagxisha abantu kwemithetho bahlulela ngendlela engafanele. Bese bedlinza ngezinto eziyizi sebakha amacebo emakhanda abo ukuthi lo uyasiphazamisa singamsusa kanjani. You understand? Amakhosi omhlaba ayazihlanganisa Amakhosi omhlaba ayazihlanganisa. Yes sir. Nababusi baceba icebo ngoJehova nangogcotshiweyo wakhe. Okay. Ngokuthi masigabule izibopho zabo. Yabona uSathane akusho ukuthi uzosho njengoba esho wena. Bathi lemdlinzo abanayo abantu. Yabona njengoba sishumayela siphethe izwi. Sihambisa umyalezo kubantu. Sihambe sinoka ngokuba asahambi ngokwezinyawo door to door. uSathane usenze amacebo ukuthi kube khona izinkundla zani zokuxhumana. So uma senza lento sisenza ngoba vele abantu sebechitha kuphi isikhathi ezinkundleni zokuxhumana. So manje lokho kwenza ukuthi thina uma sishumayela leli ivangeli lifika abantwana ababanjwe amandla obumnyama bezibiza ngamakhona sikhuluma against imisebenzi yabo kanye nabaphathi babo. Baqala bayasithuka. Bona labo bayakholwa. Bathi sidinga ukukhulekelwa. Bafuna ukusifaka ukusaba nongabaza. Ngoba bafuna ukugashula izibopho zokuthi thina sihleli ezwini elibhalwe phansi ekuyilona elisoholela kuphi eqinisweni. Ekuyilona elikwazi ukukhulula imiphefumulo yabantu ababoshiwe. Likwenza ukuthi ugcine futhi ungasafuna ukulalela sokhuluma izinto ezimbi ngomuntu okhuluma iqiniso ngokuba yini wena usebenzela umbuso obumnyama awufuni ukuhlukana nobumnyama awufuni ukukhanya kukhanyise inhliziyo yakho. Amen. So bonke abantu bahamba bengokwesaba enkosini kuKristu Jesu baza kuzingelwa. Kepha abenzi bokubi nababi bazoqhubeka abandi obubini bedukiswa. So akumangalisi uma ubona inkulu labantu limelene neBhayibheli livumelane namanga omuntu. Ngokuba wathi uJesu efile emhlabeni ezokhulula abantu ezonweni zabo ngemfundiso evela ezulwini. Bancamela ukuthi bona bafuna uBarabhasi ukuthi kukhishwa yena umuntu okhohlakele. Ukuze bacindezele ogcotshiweyo kaNkulunkulu.
izwe ngeke lithande iqiniso. Uthi uJesu uma benza lokhu kwisihlahla esihlaza. Amen. Amen. Mawucabanga kuyokwenzakalani kwisihlahla isomile? Uthi siyeza isikhathi lapho khona ebayothi abantu busisiwe oyinyumba. Bayokhala abantu bathi izintaba aziwele kubona ngobubi. Sekufika isikhathi sokwahlulela sebefisa nje ukucasha. Usathane uniphuca uhlakanipha aniphuce ilungelo lokuqonda izinto zangaphezulu. Esebenzisa abaholi benu emabandleni nakwipolitiki. uJesu ufuna sifunde ukuphilisana njengabantu bakhe. Uzoqeda umoya wempakamo phakathi kwethu singabantu. Umoya wempakamo iwona lo ukuthi mawuzibuka wena uzibona ukuthi ungcono nomunye umuntu. Uzibona ukuthi mina ngiyakutshela mina ngigxeka into engamsani nezwi angizikhombi mina. Ngithi iBhayibheli lithi ngiyohlezi ngimile kwiBhayibheli. Ngokuba izinto zikhona lemhlabeni ziyenzeka abantu bayazivumela ngokuba abalazi iBhayibheli. So mengiqhamuka mina ngizofakazela iBhayibheli ukuthi iqinisile. Abantu babuka mina babuka iBhayibheli. Ngokuba vele sebagcwele umoya wenkohliso abaholi babo ababenza ukuthi bona bangayizwa into evela ngaphezulu. Ukuthi umoya obumnyama uyabusa kubantu. Ingakho uJesu azafakaze kwincwadi kaJohane sahluko 1 uverse 9. Uverse 9. Ncwadi yaJohane sahluko 1 verse 9. Kwakungukukhanya okuqinisileyo. Ukukhanya usho ukuthi uJesu ungukukhanya okuqinisileyo. Okukhanyisa wonke umuntu. Okukhanyisa bani? Wonke umuntu. Akukhanyisi amaJuda kuphela. Ngokuba amaJuda ewodwa ahluleka. Labo abantu babenenkani ababizwa ngamaJuda. Ezo lonto le. Abantu laba babenenkani njengoba nathi singabantu sinenkani. Kwenziwa yini ngisho kanje? Buka. uNkulunkulu uthatha isizwe. Abantu abawu72 kuba seGibhithe. Bafike lapha eGibhithe bande babe ngango 600,000. Afike uNkulunkulu ngoMose azobakhipha. Bese bakhiphile uNkulunkulu ebabeka kuphi ngasolwandle libomvu lapho khona uNkulunkulu ekumele enze khona isibonakaliso ukuze babone amandla akhe emva kokuthi usenze izibonakaliso. eGibhithe ebakhipha. Bafike lapha yabacomplain yokuqala befika nje ngasolwandle sebebona amaGibhithe. Bacomplain kuMoses ngokuthi uwenzele nento ukuthi abakhiphe lapha. Bafuna ukuphinda kuphi emumva. Umoya wenkani lo. Ungamethembi lowo obasindisile wabakhipha lapha ehluphekeni. Mase eyenzile futhi uNkulunkulu ngoba unomusa nothando. Wayenza indlela yokuthi bahambe banqamula ulwandle bawele baphumele ngale. Zafa izitha zabo ngemumva. Wabavikela ngefu lomlilo noma ngensika yomlilo. Bawela bahamba umhlabathini owomileyo into engakaze yenzeke engeke iphinde yenzeke. Ukuba yenzeka ngaloso sikhathi bewela ulwandle olubomvu yaphinde yenzeka futhi ngalesikhathi abantwana bakaIsrael sebewela iJorgedale bezongena kuphi eKhanani. Manje yenzeka kathathu eBhayibhelini. In fact yenzeka futhi ngalesikhathi uElisha ebuya kokhapha bani uEliya. Wathatha indwangu impahla yakhe washaya ngaphansi wavuleka amanzi. Okay, yenzeka 3 times eBhayibhelini. Ukuthi ubufakazi lo. All right. Mase kwenzeke lokho sebefika ngale, sebefika bakhalela amanzi. Ba complain. iBhayibheli lithi singacomplain njengabo sikhonole njengabo. Ba complain uNkulunkulu wabenzela amanzi. Wavele wathi akugawulwe ukhuni, lafakwe emanzini amanzi aphenduka sweet ade baba. Baqhubeka bafuna ukudla kwenziwa lokho nalokho. Kwaze kwathi uMoses esehamba entabeni eyokhuluma noNkulunkulu emnika imiyalelo. Basala bona benzani? Bakha ithole ledoli. Kepha bayamazi uNkulunkulu bakhiphile kuphi? eGibhithe. Akukona lokho kuphela, ngifuna uqonde lokho. AmaJuda ngaleso sikhathi asenomiyalelo, imiyalelo uMoses abuye nayo anothi ubuye nayo ngiyaxolisa.
uma usiyolanda imiyalelo ngetablet noma ijelele eliphethe. Kepha ngalesikhathi ku-Exodus chapter 20 uNkulunkulu wakhuluma nabo ukuthi kusona ko verse 19:18 or chapter 18:19 ethi abazihlambulule ngoba uzoza. Bebezihlambulule beza kuyena bazoma phambi kwakhe uzobanika imiyalelo. Emva kokubanika imiyalelo ku verse 32 chapter 32 bakha ithole uMoses engekho. Sebefuna into abazodumisa. So inkani yabantu bakwaIsrael iningi amaJuda. Mawufunda iBhayibheli uyathola ukuthi bahlubuka uNkulunkulu emva kwaJoshua nabantu abadala babekhona babephile badlula uJoshua. Base bekhonza baye uNkulunkulu. Kusukela lapho uNkulunkulu uthumela abaprofeti kuze kuyofika kuMalaki. Ufuna abantu babuyele kuphi emiyalweni nasemthethweni wakhe. So ufika kwaJesu ufika vele abantu bagcwele umoya wani wenkani. Sebeze babanjwe umbuso waseRoma. Roma. Herod. Sebe ngaphansi kombuso walapho. Bacindezelwe ngenxa ukuthi vele babantu abalahle ini uNkulunkulu wabo. So uJesu ufika vele abantu banenkani. Njengoba efika abantu banenkani nje ubafundisa izinto ezivela ngaphezulu okuwukuthi bayingcosana kubona. Njengoba usho lithi iBhayibheli uma bengekona kwaNkulunkulu ukuthi ashiye ingcosana ngabe sifana neSodoma neGomora. So uma esho njalo we understand ukuthi ngenxa yenkani uNkulunkulu yakwazi ukuzishiyela abantu abambalwa. Azobasebenzisa njengoba afika futhi wakhetha amadoda awu12 kepha abafundi baya bakhula. Lemhlabeni ithiwa amaKristu angaphezulu kwenamba enkulu inkolo yabaKristu between abantu abaningi kepha bayingcosana abazoya ezulwini. Ngokuba akubona ukuthi umKristu ngegama ezonto leyo ithi ngikhombeze incwadi yamaRoma sahluko 3 bese ungiphe sahluko 3 of sahluko 2 ungiphe sahluko 2 iverse lesibili ngaseqineni. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesibili verse 28. Yes. Ngokuba umJuda kakusiye onguye ngokubonwayo. Akuyena umJuda ngoba nakumbuka ngamehlo ngoba kuthiwa uzwela ngalesi uzala phansi kwalesizwe. Kepha umJuda yilowo nokusoka akusikho okubonwa enyameni. Kodwa umJuda yilowo onguye ngokuphakathi nokusokwa kungokwenhliziyo. So uma lithi iBhayibheli insindiso ivela kubaJuda. Labantu abanikwe izwi insindiso yaqhamuka kubona. Yanikwa bona. So umuntu oza ezothatha lemfundiso akusho ukuthi kuzoba abaJuda ngokwenyama. Kepha ngokuba yavela ngaphansi kwalesizwe noma yanikwa bona kuqala. Insindiso wonke umuntu oza kuyena uJesu uzoba umJuda not ngokwenyama. Ngokomoya. Yabona abelungu la eSouth Africa kuthiwa abawona amaAfrika. Kepha sebephile iminyaka noma kuthiwa bafika kanjani akunandaba. Sebe ngama-Afrika abelungu noma bangama South African uyathanda awuthanda. Ngokuba sebephile nani umoya nihosha umoya wodwa nabo. Amen. So nathi ke njengoba sifika sizo-adoptwa noma sizothathwa sizofaka ngaphansi kwephiko lani lamaJuda bathi hayi ngokwenyama. Uma uzothona umAfrika ngoba nakumnyama uhlala ngesikhathi sakho. So umAfrika ngokuba indawo kuyona ise-Afrika not ngokwenyama. But ke waziwa ngokuthi abantu base-Afrika banjani bamnyama kepha manje abasekho umnyama kuphela sebemixile. Kanjalo ke nensindiso yamaJuda leya babenikwa yona akuseyona yabo kuphela. Sebe yawo wonke umuntu okholela kuyizwi abalinikwa balinqaba bona. Banqaba umthetho. Bahlula ukugcinisa abatha. Bakwenza okunye kepha okunye bakuyeka.
So understand ukuthi manje liyakukhalela iBhayibheli ukuthi uma usindiswa uzoba umJuda ngoba uzokholwa imfundiso eyakholwa la ubani uAbraham owayumHebheru futhi umJuda. No. Yini kuthiwa amaJuda eweJews ngesingisi amaJuda ngesizulu? Angiqondi nami. Kepha ke ngizosho ngithi uAbraham wayeJew. Ngoba kuzothiwa amaJuda isizwe sakaJuda uJuda ayisayenzi sense. Ayisayi bona. So asike sibuye lana ke ekutheni uma sikholwa sizokholwa yizwi elizosenza ngaphakathi ukuthi sifane nalowo owaye umJuda ngokwenyama kepha akaseyena umJuda ngokwenyama. SewumJuda ngani ngokomoya. Sesibambe ini izwi elanikwa amaJuda uqala. Lento le uNkulunkulu ozokwenza ukuthi uyamkele. Lithi iBhayibheli kodwa umJuda yilowo onguye phakathi nokusoka kungokwenhliziyo ngomoya. SingamaJuda ngokomoya. Yes Lord. Ungenge nyama sisokile hayi amajwabu enyama kepha sisoke izinhliziyo. Okutusa kwakhe kungaveli kubantu kepha kuNkulunkulu. Nakho ke ukutusa ukubonga ukudumisa ukukhonza kuvela kuNkulunkulu ngoJesu Kristu. Buyela kwincwadi ke yakhe uJohane 8 iveze lento le indaba yokuqala kokholo. Umoya wenkani into ekhona kuthina abantu kepha akuthina sonke esizogcina nalowo moya khona abazovumela ukuthi uNkulunkulu abaguqule. Lithi iBhayibheli wathi uJohane ningathi ningabantwana bakaAbraham. Ukhuluma ngokwenyama ngokuba uthi emva kwalokho ngoba uNkulunkulu angaphendula lamatshe awenze abantwana bakhe. Usho ukuthi nalabantu laba ekuthiwa bakholwa abezizwe uNkulunkulu angakwazi ukubaphendula bakhonze yena ukuba uyinsindiso benikwe nina amaJuda uqala. Niyahluleka ukuyigcina. Kepha uNkulunkulu befuna nokukhombisa abantu ukuthi isizwe sakhe sabangcwele sifanele sibe kanjani. Ingakho ethi manje levangeli lihambe loshunyela umhlaba wonke ngoba sekuyisikhathi ukuthi kusindiswe bonke abantu manje abazovumela abantu uNkulunkulu. So lokho kwenza ukuthi uma ufunda uqonde ukuthi insindiso ukukholwa yizwi lokuphela elafundiswe indodana kaNkulunkulu esenyameni. Ivangeli lensindiso lokusindisa umphefumulo wakho kulolaka lukaNkulunkulu oluzayo kulomhlaba esiphila kuona uSathane sewubusa ngenkohliso nangenzondo nangobufebe nangokuntshontsha nangamanga nangenkohliso yonke nemilingo nokuthakatha. uNkulunkulu akaneme ngalomhlaba esiphila kuona ngenxa yomoya osibusayo thina sijabulela abantu abaholi bepolitiki. Sivumela yonke into abayishoyo ukuba basithembisa izinto eziphathekayo. Bathi lokho okuyigugu okukhulu kunakho konke kwangaphezulu siyakunqaba. Ingakho uJesu ethi akubona bonke abantu abathi inkosi inkosi kumina abayothi-ke abayobona umuso kaNkulunkulu. Abakholwayo nabangakholwayo. Ukuba laba abakholwayo bathi besishumayela. Inkinga ekushumayeleni ngeke ushumayele ivangeli ungalenzi. Sifanele ukuthi besishumela lento siyenze. Sizithobe singazami ukwenza amacebo ukuze sibe nabantu abazosilandela. Ngoba abantu akufanele balandele mina. Fanele balandele uJesu. Uthi umpostoli Paul landela mina njengoba ngilandela uKristu. Haleluya. Akasho ukuthi landela mina. Landela mina njengoba ngifuna uqonde lo nto njengoba. Esingihamba ngeKristu nawe asambe siye kuKristu. Ngokuba nami ngiyahamba ngiya kuKristu. Yes Lord. Ingakho umpostoli uPaul ekhuza umoya ukuthi abantu sekukhona ukwahlukana emabandleni. Amaqembu ngamaqembu abafuna ukuthi bona bangaba Apollo abaKefase. Yabona lo nto leyo ikhombisa ukuthi umuntu enhlizweni yakhe unama preferences akhe yena azojabulisa yena. uKristu wahlukaniswa yini? Umzimba munye.
uPaul ubethelwe. Yabona amabandla njengoba mangaka ufuna ngabe siyashintshana uvakashelana ngayi ngokwenzuzo. Ngokuthi nje sikhuthaza abantu ukuthi baqine okholweni bahlale kuJesu. Ngokuba ngizobe ngifike kunemimoya uJesu angayifuni bengikhuluma against lo moya basaba ukuthi bazobaleka abantu. Ngoba mina ngizokhuluma nale moya bona abayifuyile. Imimoya uNkulunkulu angayifuni ebandleni lakhe. Ibandla likaNkulunkulu kufanele libe ngcwele. Hayi umsindo. Hayi umona. Hayi inzondo. Hayi ukufisa okubi. Hayi ukuhleba. Lapha kuhlezi khulunywa izinto ezokhulisa abantu emoyeni ibandla likaJesu lelo. Ebandleni likaJesu asizenzele umathanda ngoba sinomoya okumele usibuse. Lo moya uma ungekho nobani uzozenzela umathanda. Ngoba yini uphika okwakhe akafuni ukuzwa izwi. So umqali nomphelelisi wokholo lwethu umsunguli wokholo lwethu uyena kuphela ophelelisa thina kuye ukuthi sithole ukuphila okuphakade. Uyena umuntu esimdingayo. Angidingi umfundisi mina ofaka okholo ofaka amajazi onetifiketi ngidinga izwi. Awudingi mina ukuthi ungene ezulwini udinga uJesu. Mina ngisisebenzi ngiveseli elenza lokhu uNkulunkulu akufunayo. Uthi uJesu kwincwadi eJohane sahluko 8 futhi nakhona kuverse 28 Wayesethi uJesu, nxa seniyiphakamisile indodana yomuntu, khona ke niyakwazi ukuthi nginguye nokuthi angenzi lutho ngokwami, kodwa ngikhuluma lokho njengokuba uBaba engifundisile. Qhubeka. Ongithumile unami. Yes. Kangishiyanga ngedwa. Ngokuba ngenza njalo. Ngokuba yini? Ngenza njalo okuthandeka kuye. You understand ukuthi sikwazi ukukhulula abantu kwimoya bomnyama ngokuba senza lokho exactly uBaba akufunayo. Uma ngingakwenzi uBaba akufunayo ngeke ngikwazi ukukhulula abantu emandleni omnyama. Ngokuba iqiniso alikho kumina. Kumele senze njalo lokho okujabulisa abani uNkulunkulu. Amen. Njalo. Amen. Ngingakwenzi ngoba naku ngifuna ukujabulisa abantu noma ngifuna ukubukeka ngimuhle kubantu. Ngiyazi ukuthi emehlweni abantu abaningi angimuhle angikho right kubona. And angikho good for ukushumayela kubona. Kepha labo ababiziweyo ngecebo likaNkulunkulu bathathe amaBhayibheli abo bavule beze izwi bangabheki mina. Kepha labo ababhajiwe enyameni uJesu uyakhuluma ngabo. Ongipha ngazi verse 28 noma from verse 25 wayo lo ncwadi leyo. Base bethi kuye, wena ungubani na? Wathi kubo uJesu, lokhu enginitshela khona kwasekuqaleni. Yinezinto eziningi enginokuzikhuluma nokwahlulela ngani, kepha ongithumileyo uqinisile, nami engikuzwayo kuye ngikukhuluma ezweni. Kabazanga ukuthi ukhuluma kubo ngoyise. Wayesethi uJesu, nxa seniyiphakamisile indodana yomuntu, khona ke niyakwazi ukuthi nginguye nokuthi angenzi lutho ngokwami, kodwa ngikhuluma lokho njengokuba uBaba engifundisile. Ongithumileyo unami, kangishiyanga ngedwa, ngokuba ngenza njalo okuthandeka kuye. Qhubeka. Esakhuluma lokho abaningi bakholwa nguye. Khona abaJuda bathi, khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholwa nguye, uma nima ezwini lami. Uma nima kuphi? Ezwini lami. Yabona uJesu into ayigcwalisa kakhulu. Mzalwane, ugcwalisa izwi ukuthi lalelani izwi, izwani umoya. uJesu njalo uthi mekhuluma nabantu akhuluma ngoBaba ngokuba ufuna ukugcwalisa le ndaba kamoya. uJesu uzofundisa ngomoya ekumele sibe nawo.
So uma ngiza neBhayibheli ngizofundisa ngezinto uJesu asifundisile nezinto amaprofeti abazikhulumile ezigcwalisa imfundiso kaJesu, wena ungezwa, but wena ubheke mina unenkinga ngoba wena awufuni ukulandela izwi. Indaba inezwi uthi uma ufunde lencwadi khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholwa nguye, uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili. Uma nini ezweni lami ningabafundi bami isibili. Okokuqala ukuphi? Okokuqala ukuphi? Umthetho bebenikiwe. Do you understand? Umthetho uvela kubani? Uzama ukuthini uJesu nabafundi bami isibili? Ngoba sengikholwa izwi, umthetho ngininikile. Manje ke umthetho niyawazi, njengoba senigcwaliseka ngokuzwa lokhu, uma nenza lokhu nigcina nilalela amazwi ami ningabafundi bami isibili. So ngizonilanda manje, ngizongcwalisa ngomoya. Hallelujah. Do you understand? Anike. Niyakulazi iqiniso. Nayo indaba lekhona. Ningabafundi bami isibili nizofinyelela eqinisweni. Neqiniso liyakunikhulula. Ngakho bese nithola iqiniso lizobe selilikhulula. Bamphendula bathi, siyinzalo kaAbraham thina, asibonange sibe izigqila zabantu. Wena usho kanjani ukuthi nizakuba ngabakhululekileyo na? uJesu waphendula wathi, ngiqinisile ngithi kini, yiloyo naloyo owenza isono uyisigqila sesono. Isigqila kambe asihlali phakade endlini. Isigqila asihlali phakade kuphi? Endlini. Embusweni kaNkulunkulu futhi uyakhishwa. Ukuba yini? Indlu yabagcwele ikephi? Umbuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu ke izwi likaNkulunkulu ekumele liphile kuphi kuthina. Uma sesiphila kulolozwi, lolozwi lelo liyindawo lapho thina sibelonga khona. Uma wena ungasayenzi intando yoNkulunkulu sowenza isono ngamabomu noma uthi uyathethelela uthi uzama ukuxolisa uNkulunkulu but uqhubeka usenza isono, wena uyisigqila salento oyenzayo. Ngokuba uma unomoya engcwele nombuso kaNkulunkulu ukholwa, ubuzonqaba ukwenza lento le usathana afuna ukwenzisa yona ngokuba wena yini so ufuna ukuba indodana kaNkulunkulu, hayi isigqila sesenzo sesono. Awusafuni ukuba isigqila sikagwayi, awusafuni ukuba isigqila sokufeba, awusafuni ukuba isigqila samanga, awusafuni ukuba isigqila sokuphinga nokukhohlisa, awusafuni ukuba isigqila senzono. So ukhathele lezi zinto lezi, so ufuna manje ukuphilela uNkulunkulu ukuze ube indodana noma indodakazi, uthi phuma kwisenzo uzidele uze kuyena uza kuphumuza yona yonke lemisebenzi inyama ekhanukelayo. Thatha ijoka lakhe ngokuba lona lilula. Yezwa indaba nini? Isigqila kambe asihlali phakade endlini. So noma ngabe ubani obusy nesono but yelo ke esontweni engafuni ukuhlala nesono, uke esontweni akuphungula izono zakho, aziphungulwa izono. Kuthiwa siyahlukaniswa nesono. Mawuphungula izono kusekhanda lakho lokho, akukho embusweni kaNkulunkulu lokho. Akukho nhlobo embusweni kaNkulunkulu. Isigqile kambe asihlali phakade endlini, kepha indodana ihlala phakade. Ngakho ke uma indodana inikhulula, uma sitshelwa iqiniso, niyakuba ngabakhululekileyo impela. Uma nawe ulikhuluma iqiniso uyokuba ukhululekileyo. Uma uliphila iqiniso uyokuba ukhululekileyo. Ngokuba yini uNkulunkulu ufuna abantu abakhonza yena ngokomoya futhi benza izwi. uJesu lelo lokho ekhuluma ngalo izwi likaBaba. Bese wenza izwi likaBaba ulenza ngokweqiniso. Awuzenzisi. Bese uphela kusiwa eqinisweni. Ilapho ke khona ke so nikwa ini amandla ukuba indodana kaNkulunkulu. Ungasazelwe ngokwenyama noma ngokwentando yomuntu. Uyaphuma ngaphansi kwenkolo yomuntu, ungene ngaphansi kombuso nasemandleni ukuba indodana nendodakazi kaNkulunkulu. Ukuba wena wenza njalo lokho okujabulisa uBaba. Ungasho ukuthi asikho perfect, ngiyavuma, asiphelelisiwe ngokwethu. Kepha uma siya kuKristu siyapheleleliswa ngokwenza konke akufundisayo.
Kepha ngithi kini hambani ngomoya. Hambani ngomoya. Khona nikufeza izinkanuko zenyama. Ngokuba inyama ikhanukela okuphambene kunomoya. Hambani ngomoya, hambani ngezwi bazalwane. Lezwe sinikiwe eBhayibhelini lona kuphela eliziholele ezolweni. Alikho elinye. Eliqhamukayo njengobufakazi noma isambulo. Isambulo kahle hle kujwayele kuba yinto ezokwenzeka. uNkulunkulu ayibonayo afuna ukuthi ke akuvezele. Leyo nto futhi iyafika yenzeke. Isambulo kuba yinto esenzakalile. uNkulunkulu akuvezele ukuthi kwenzakala ukuthi ungaqondi. Khona isambulo esipersonal usho ukuthi sibhekene nawe ngqo. Akusho ukuthi yonke into oyibona kamoya kufanele uhambe uyitshela abantu. Ngokuba nabaprofeti babethi mekhona into eqondene nenkosi uAhabe kwakiwa kuyena ngqo. uManase kwakiwa kuyena ngqo. uDavide kwakiwa kuyena ngqo. Uma kuthunywa uIsaya athi ahambe kulabantu batshele kukhulunywa nesizwe sonke. Yawuzwe mehluko. Ufaro ukhulunywa naye ngqo. Manje thina yonke into esibonayo sizitshela ukuthi kufanele kutshelwe bonke abantu. Ngokuba yini ujahe nokuthi ufuna ukukhombisa uNkulunkulu uyakhuluma nawe kanti uNkulunkulu akakhulumanga nawe ubevezela ingozi noma into wena kumele uyiyeke noma into wena kumele uyiqaphele. Wena ujabulela ukuthi ubone imbono kanje sofuna ukutshela abantu. Awufuni ukukhulekela ukuthi uNkulunkulu akusize. Wambuleleke uqinisekiswe izwi ukuthi ngabe ngempela liqhamuka kuyena yini. Izogcwaliseka beqhamuka kuyena. Khona abantu abanezambulo ezingakazi zizigcwaliseke namhlanje bazikhuluma. Bethi uNkulunkulu bakhombisile. Esikhundleni sokuthi akhuleke ngokuba uFaro waba nephupho wangaliqonda. Aba u2 amaphupho. Enza izinto ezingahlangene ngisho ukuhlangana nalento eyachaziselwa yena. Ngapha mase befika abaprofeti bakhe bamqambela amanga uFaro bonke nezanosi. Nabenzi bemlilo. Namadoda akhona eGibhithe ahlakaniphile azomchasisela into engekho ngokuba yini uNkulunkulu efihlile kubona. Ukuba ngayazi lento ngokuba kunomuntu obekiwe okumele akhushulwe uNkulunkulu. Ngokuthi akwazi ukwambula abantu bonke abahlulayo ukuze akhombise ukuthi uNkulunkulu wamaJuda noNkulunkulu wakaIsrayeli uyena kuphela. Haleluya. So esikhundleni njengoba ethi uJosepha fanele ngikhuleke uNkulunkulu ngoba uyena impendulo ivela kubani kuyena. uNkulunkulu kuvezela iphupho. Cela phela ukuthi akunike isikhasiselo sephupho. Umusa ukuzikhasisela, umusa ukutshela abantu into ongenako ukuqonda ngayo. Buza. Ngoba befika abantu ngoba bethi ngiyafundisa bezitshela ukuthi mhlawumbe ngizobachazela amaphupho. No. Angikwazi. uNebukadneza naye uba nephupho. uDaniel uyamtshela ukuthi uNkulunkulu umkhasiselo amaphupho. Nendodana kaNkulunkulu futhi yakhe uNebukadneza iphindela ibe nosibonakaliso ibona isandla sibhalwe ojongeni. Ukuthi izinto zakho zibaliwe ukaliwe. Kepha utholakala ulula. Akakwazi ukuchazela ngoba kubhalwe ngezilimi zikaNkulunkulu. uDaniel uyamtshela ukuthi incazelo ivela kuNkulunkulu. Understand ukuthi akubona konke esovele sikubone emaphushweni noma kwimbono sitshela abantu ngoba kunjalo singazange sicela isichasiselo noma kucwaliseke. Isikhathi kufanele kuume ulinde uNkulunkulu aze akuveze konke. But sekwi competition indaba yezambulo nobufakazi. Lezambulo lezi zigcine sezingasaqhamuki zenzeke ngoba yini aziqhamuki ngempela uNkulunkulu. But ngeke uzuqonde lokho ngoba vele izwi awunalo. Ngiyohlezi ngimtshela into eyodwa. Yizwi likaBaba esidingayo. Ngaphandle kwezwi mzalwane ungakholwa ukuthi umoya engcwele ulalela ubufakazi buze bube 1000 ka YouTube. Uma ungalazi izwi awuye ezulwini. Athi ngiphinde futhi mhlawumbe bazothi ke angishongo anqondanga. Uma ungalazi ilizwi ngeke uze uye ezulwini. Ubufakazi bomuntu abulethayo nesambulo sakhe fanele sifakazelwe yizwi. Ukuze ke uzokwazi ukuba nereference ezokwenza ukuthi nawe ukholwe ukuthi izwi likaNkulunkulu lelo. Kepha ngokuba sikhuluma nabantu vele asebe addicted kulo moya
obusayo manje kwezokuxhumana anisakwazi ukwahlukanisa. Yonke into iyafana manje la kunini, ublack no white. Sakwazi ukwahlukanisa. Ngoba ningi sesovala lencwadi le. Ngiyazi ukuthi ninzalo kaAbraham, kepha nifuna ukungibulala ngokuba izwi lami lingenandawo kini. Izwi esilishumayelayo elika Baba uJesu okubaba ongubaba wayengubaba. uJesu yikho konke. Uvela ku Abraham ngezwi aphinde azovela esesitha entabeni angaboni ubuso bakhe, azovela kuJakobe ephezulu kwelada izingilosi zehla zenyuka akhulume naye, kepha akasichazeli ukuthi wambona kanjani, bathi ukuthi wambona. Aphinde azovela kuMose emlilweni, kepha lo mlilo lo uyasha kepha awushi, asishi isihlahla. Aphinde azovela kubantwana bakaIsrayeli ehlane esentabeni efwini lomlilo, ifu lomlilo, kuvele izwi phakathi. Uthi uMoses anzange mbone mfanekiso, nezwe izwi phakathi kwefu lomlilo. Uyaziveza lapho, kepha siboni yena. Ngokuba uthi uMoses akekho umuntu ongangibona aphile. Kepha uMoses ukhuluma ubuso nobuso, akusho ukuthi uMoses ubuso kaNkulunkulu. Okusho ukuthi ukhuluma naye njengoba ngikhuluma noBright, bengikhuluma noBright. Kepha uMoses akamboni, kepha uyakhuluma naye. Uthi kwabanye ngizofika ngephupho. Kepha uMoses inceke yami ngizokhuluma naye ubuso nobuso, umlomo nomlomo. Bese aqhubeke uNkulunkulu azibonakalise ku Mikhayela. Wambona uNkulunkulu ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi. Usembona kuphi? Esihlalweni sakhe sobukhosi ezulwini. Nomkhosi wakhe umzungezile. Aphinde futhi athi azoziveza kubani ku Isaiah. uIsaiah uyambona uNkulunkulu naye. Athi ingubo yakhe igcwalisa izulu lonke lethempeli. Uthi unaye wesihlalo sakho sobukhosi. Aphinde futhi azoziveza kubani? uEzekiel. uEzekiel ubona inqola yomlilo, mesabona amakherubhi, mesabona phakathi kuyona. Uthi kusuka phezulu kuyaphezulu akazange azambone kahle. Aphinde azoziveza kubani? uDaniel. Embonisa engathi indodana yomuntu, emchaza ngisho indlela yezinwele zakhe. Aphinde futhi azozibonakalisa manje sefika kubani? kuJesu. Uza kuJesu njengesimo sejuba. Akwehlanga ijuba ezulwini. Wehla uNkulunkulu njengesimo, indlela azibonakalisa ngayo. Aphinde futhi azoziveza kubani manje lapha kwincwadi yeJohane. Incwadi anono ngiyaxolisa. uJohane uyafakaza kwincwadi yesambulo. Uyachaza ukuthi umbona kanjani. Kuvulwa nje kwincwadi yeRevelation sahluko 2. Aphinde futhi azomveza kwincwadi yaRevelation noma isambulo sahluko 20 verse 11. Uthi wayesebona isihlalo sobukhosi esikhulu. La enye futhi uthi wabona umuntu, indodana yomuntu phakathi kwezinti zezibani. So ngiveza ini ukuthi uNkulunkulu uziveza ngalendlela le afuna ukuziveza ngayo, njengoba futhi wehle ezulwini. Nalapha kwincwadi yeGenesis wazoba owesithathu kulamadoda ezingilosi ezazithunywe kuphi elentuzana eSodoma naseGomora. Wasala nobani? Wasala noAbraham. Wakhuluma naye, weza njengomuntu. So ngiveza lento ukuthi uNkulunkulu wenza noma ngabe yini ayithandayo, but akaphambani nezwi lakhe.
mengaphambana nezwi lakhe usho ukuthi uNkulunkulu ufuna abantu abazokholwa amandla akhe. Thina sikhathalela ukuthi uNkulunkulu unjani, uJesu wayenjani. Kusiza ngani uma ungakholwa into aloku igcizezela uJesu la kwincwadi yaJohane sahloko 8. Uthi nina nisibiza ngabantwana bakaAbrahama. Ongifundele uJesu wathi uma beningabantwana bakaAbraham beniyakuwenza imisebenzi kaAbraham. yes. Kodwa kalokhu nifuna ukungibulala mina muntu Ngoba yini? onitshele iqiniso engilizwe kuNkulunkulu. uAbraham kakwenzanga lokho. Yes sir. Nina nenza imisebenzi kayihlo. No, awuqale le othi uqede khona ukufunda usuhambe kakhulu uqale from verse 38. Ngiyazi verse 37. Sure, go ahead. Ngiyazi ukuthi ninzalo kaAbraham Ngiyazi ukuthi ninzalo kaAbraham. kepha nifuna ukungibulala. Nifuna ukungibulala. Ngokuba izwi Ngokuba lami yini engekho? izwi lami Yini engekho? izwi lami Izwi engekho kuthina abantu. lingenandawo kini. So uma izwi lingekho wena ufuna into ezophatheka, ingakho nifuna izwasho. Ngokuba nifuna ukwamukela izwi lodwa. Ingakho nifuna amanzi abusisiwe. Ngoba nikholwa ukuthi amanzi mebusisiwe ngoba khulunyekile ngoba yabambeka azokusindisa. But izwi ekuyilona ngalo kumele ukholwe alikho kwena. Uthi uJesu thina sinokholo oluncane. Uma besinokholo olungangenhlamvu yesinaphe. Besokwazi ukuthi likhulu ukholo lwethu ngaphakathi. Luze lube likhulu njengayo inhlamvu yakhona noma imbewu yakhona ekhulile isihlahla esikhulu kepha incane nazo zonke izinto ezitshalwayo. Kepha besikhula kuze inyoni zezulu zizohlala kona zidleke kuyona kusona isihlahla. Amen. Uthi uma ngokholwa ungakwazi ukuthi ukhulume nalentaba isuke iye lapha akakhulumi ngentaba loyibonayo ngokuba baningi abantu abakholwa ngokwempela kepha ngene show sebebazama ukukhuluma nezintaba asikudluki khuluma ngezinto zakamoya. Imoya kumele ukwazi ukuyigudluza ngoJesu. Amen. Ngaphandle kongabaza ukholwa ukuthi ngoJesu lokhu kuyenzeka. Lo moya uyasuka. Bazothi usho ukuthini ekamoya ngiyakutshela. Angithi uJohane uthi yena umemeza ehlane. Uthi zonke izintaba ziyakwehliswa. Bese kuthi wonke imifula iphakanyiswa. Khuluma ngabantu ukuthi abaziphakamisayo bazokwehliswa. Labo abazehlisayo bazakuphakanyiswa. Ingakho ngithi methi uJesu ukhuluma ngentaba, akakhulumi ngentaba ebona ngamehlo. Kepha isibonakaliso semkhiwane lo uqalekisa wenzela abafundi bakhe ukuthi babe nokukholo. Babone futhi benze isibonakaliso. Isibonakaliso. Ingakho esiqalekisa ukuthi ufuna ukukhombisa amandla akhe. Bamlandela nje ngoba babona lento leyanayo. Ukuthi amandla onke akuyena. Wenza noma ngabe yini ayithandayo. So, njengoba ethi uJesu izwi aninalo, thina abantu sileka izwi. Uma besilithanda iBhayibheli besizolifunda ngokuqonda bese siyapractice lokho kubhalwe phansi. Ngokuba ngaphandle kwediscipline akwazi ukuthi ungenza izinto ezikeBhayibhelini. iBhayibheli nencwadi ezaga zisifundisa kakhulu lento ekuthiwa idiscipline. Idiscipline iyona ekwenza ukuthi uma upractice idiscipline iyagada ukuthi konke okwenzayo nokushilo uzogcina ngokuba ufuna ukufunda ukwenza into eqondile. Angeke ngithi mina hayi ngiperfect udiscipline no. Ngiyaleka nami ngiyafundiswa idiscipline. So ngiyapractice idiscipline. So the more you practice discipline, the more uNkulunkulu engivulela izwi lakhe ukuthi ngibone ezinye izinto. Menge ngaleka khona izinto engizothi zikhona eBhayibhelini ngizithi ngiyasazi kanti angizazi. Ngenxa ukuthi sengiyeleka kulento le ethiwa uthando lokuqala. Izwi ekufanele liphile phakathi kwethu bazalwane. Hayi izikhiye zemoto. Hayi imali yakhe ebank. Hayi izingubo zakhe ezibizayo. Izwi. Ukuba izwi liyokwenza ukuthi kube khona ukuthula phakathi kwethu. Izwi lilethe ukuthula phakathi kwethu. Asilifunde lelizwi. Bahlulela uJesu ngokwenyama ngokuba abamuzwa ngokwezwi, ngoba lezinto abanikiwe zona ngokamoya. Obanike. Ngikhuluma lokho engikubonile mina kuBaba. Yes sir. Nani ke nenza lokho enikuzwile kuyihlo. Yes sir. Baphendula bathi kuye,
ubaba nguAbraham. uJesu wathi kubo, uma beningabantwana bakaAbraham beniyakwenza imisebenzi kaAbraham. Nizokholwa yizwi. uAbraham wakholwa yizwi lafika kuyena. Bonke abantu bayakholwa bazokholwa yizwi. Leli silethe ngeBhayibheli. Kodwa kalokhu nifuna kungibulala. Kepha abantu abakhuluma iqiniso vele fanele igazi labo lichitheke. Mina muntu onitshele iqiniso. Yes sir. Engilizwe kuNkulunkulu. uAbraham kakwenzanga lokho. Nina nenza imisebenzi kayihlo. Bathi kuye, thina asizalwanga ngokuphinga. Sinobaba munye uNkulunkulu. Wathi kubo uJesu, uma uNkulunkulu benguyihlo, beniyakungithanda mina. Ngokuba ngafika ngivela kuNkulunkulu. Ngokuba angizizelanga ngokwami, kepha yena ungithumile. Yini ukuba ningayizwisisi inkulumo yami na? Kungokuba aninakuzwa izwi lami. Izwi lento lokubelesela uJesu akakhulumi ngokwenyama. Ukhuluma ngokuthi nina abantu kuba beningabantwana bakaNkulunkulu ngabe ukholo lwenu lukhulu njengoAbraham. Bathi ukholo lwenu liyashoda ngokuba nibanjwe imisebenzi yenyama. Ingakho ngeke nikwazi ukuzwa izwi likaJesu. Do you understand? Go ahead. Yini ukuba ningayizwisisi inkulumo yami na? Yes. Ngokuba aninakuzwa izwi lami. Ngokuba anilizwa izwi. Nina ningabakayihlo uSathane. So umuntu ongalizwa izwi likaJesu ungokayihlo noma ungokayihlo uSathane. Ubaba wakho ukhonza umsebenzi kaSathane. Nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Ngoba nalowo ukhonza uJesu ukhonza imisebenzi kaBaba wasezulwini. Yena wayengumbulali wabantu wasekuqaleni. Akemi eqinisweni. Akahlala eqinisweni. Ngokuba iqiniso lingekho. Ngokuba iqiniso into angenayo uSathane. Nxa ekhuluma amanga. Uma ekhuluma izinto ezingekho amanga into eqanjiwe. Ukhuluma okungokwakhe. Ukhuluma into uNkulunkulu uyadala uSathane uyaqamba. Lokho uSathane uyaqamba uNkulunkulu udalile. Wabona ukuthi konke kuhle. uSathane uyaqamba amacebo namaqhinga ukuthi aphazamise indalo kaNkulunkulu. So bonke abantu abaqamba amanga baqamba basebenzela uSathane. Bonke abantu abaqamba izibhamu basebenzela uSathane. Bonke abantu abaqamba izincwadi ezikhuluma ngocansi namaromance nokuhlakanipha kwasemhlabeni basebenzela uSathane. Ukuba lezo zincwadi yazinakuphila. Amen. Yes Lord Jesus. Kanjani ukuthi ngoba ufunda izincwadi ezingaki ngosuku? Uma incwadi yakhe ingenakho ukuphila ifile. Yes Lord. Noma ungathatha incwadi uyenze ibe motivation ufake uthatha amavesi eBhayibhelini uyisela uyantshontsha. Yes Lord. Lokhu engumfanele uhlale ezwini kaNkulunkulu liphelela lifune kususwa alifune kunezezelwa. Lifuna abantu abazolizwa balenze. Bafundise ngalo bachasisela abantu. Bese ubhala incwadi yakho sowenza ibusiness. Ngezwi likaNkulunkulu. Angifune incwadi eyobhalwa ngami. Angisole isiqabane. Go ahead. Lokhu engumqambi manga noyise wawo uSathane nina engafuni ukukholwa njengamaJuda. Kepha mina ngokuba ngikhuluma iqiniso. Yes sir. Anikholwa yimi. Kumuphi kini ongangilahla ngesono na? Eyizwa lo umbuzo lo unzima lo. Yini esengenzile phakathi kwenu? Wrong buza uJesu. Akekho ongakwazi ukumlahla ngoba usaloke ehambe nabantu ufika phakathi kwabantu akhulume nabo kuphela. Ngisho amakhosi ababusi bayamuza mayekhuluma ukhuluma ukuphela. So bayabheka ukuthi yini ngempela yenza wrong. Ayikho phela ufika akhulume phakathi kwabantu. Ukuphela. Kumuphi kini ongangilahla ngesono na? Uma ngikhuluma iqiniso anikholwa yimi ngani na? OngokaNkulunkulu. Lowo ongokaNkulunkulu Uzwa amazwi kaNkulunkulu. Uzwa eni? Uzwa amazwi kaNkulunkulu. Yes sir. Kungakho ningezwe nina. Ingakho ningezwe, ingakho ningeke nize nizwe. Ngokuba umuntu ozwa yabo lezi esizikhulumayo akukona kwami ngicabangayo. Bathi sihlanganisa imibhalo ekholela ekutheni wena kwamukele uJesu noma uhlale kuJesu. You understand? Ukuze wena understand ukuthi uJesu lemhlabeni akazelanga ukuzokwenza ipolitiki namabandla abantu
wenze ibandla likamoya elihamba ngezwi. Amen. Khona lo moya lo emasontweni athi ke thina ibandla lethu kubalekile inhliziyo. So lelo bandla lelo livumela ukuthi abantu bazenzele umathanda indlela yokugqoka. Indlela yokugqoka ibalekile njengomzalwane. Ingakho iBhayibheli ligcizelela ukuthi abesifazane babahlobe. Amen. Amen. Yes, Lord. Ngendlela ehloniphekile bagqoke ngendlela ehloniphekile. Kungabi ngokuhloba ngokungaphandle. Amen. Lokho kugcwaliselelwa ukuthi niqonde ukuthi uma usindiswa ngeke ugqoke njengabantu basezweni abazihlazisayo emzimba yabo. Awukwazi ukuthi unebandla likaKristu kepha kunembhalo ongafuni ukuyigcizelela esontweni ukuze abantu bapheleliswe. Ugcwele umoya kaJezebeli nobufebe. Awukwazi ukwenza lokho. Ibandla likaJesu ibandla labantu abahloniphekile phambi kwabantu behlonipha uNkulunkulu bona babe isibani sezwe. Hayi ukuthi sezenzela umathanda bese singaphakathi ngoba kuthiwa kubhekwe inhliziyo. Inhliziyo enamathele uNkulunkulu ihlala eduze kwakhe. Yenze konke njengoba uJesu ethi ngenza konke ubaba akuthandayo. Why sifuna ukuzilandulela thina? Maningi. OngokaNkulunkulu uzwa amazwi kaNkulunkulu. Kungakho ningezwe nina ngokuba anisibo abakaNkulunkulu. Ngokuba anisibo abakaNkulunkulu. Baphendula abaJuda bathi kuye, Yes. asishongo kahle yini ukuthi ungumSamariya nokuthi unedimoni na? uJesu waphendula wathi, anginadimoni, kepha ngidumisa uBaba, nina ke niyangidumaza. Mina ke angifuni olwami udumo, ukhona ofunayo nowahlulelayo. Ngiqinisile ngithi kini, uma umuntu egcina izwi lami akasoze akubona ukufa naphakade. Uma umuntu egcina izwi likaJesu, izwi mzalwane, akasoze akubona ukufa naphakade. Izwi mzalwane. Izwi mzalwane. Mzalwane, fundani amaBhayibheli enu. Hlalani emaBhayibhelini enu ukuze nimazi uJesu yena ongumqali nomphelelisi wokholo lwethu. Njengoba ngikhuluma nalento uzokutshela uJesu ukuthi kungani yena ekwazi ukuthi ungumqali nomphelelisi wokholo lwethu. Baningi Bathi kuye abaJuda, manje sesiyazi ukuthi unedimoni. uAbraham wafa nabaprofeti, wena ke uthi ungumuntu. Wena ke uthi uma umuntu egcina izwi lami kasoze akuzwa ukufa naphakade. Wena umkhulu yini kunobaba uAbraham? bambeke lapha. Nayindaba. Indaba yokuthi bona baqondi uNkulunkulu phakathi kwabo, uphambi kwabo, ucashe kuyindodana. Yezo lo uNkulunkulu wayefika emhlabeni njengoba isincwadi ukukhanya kwezwe ezweni. Kepha abantu abafunanga ukwamukela ukukhanya. Ngokuba abantu bathanda ukuhlala kuphela umnyameni. Lokungazi kwabo bebambelele ezintweni zenyama kwenza ukuthi kwathi bese kufika uNkulunkulu phambi kwabo ngendodana yakhe bangakwazi ukubona uNkulunkulu. Ithe uNkulunkulu izinto ayithandayo kithi. Ufikile kubantu uNkulunkulu. ngoJesu. Wehla ezulwini ngesimo sejuba. Lo Jesu lo okwazi ukuthi aphinde athathe abafundi bakhe abasentabeni afika khazimule phakathi kwabo. Aphenduke abe mhlophe intangani baze bavele bavale kamehlo wabona. Kepha baphinde babone esehlangana nobani noMoses noEliya. Lokho uthi bangakutshela umuntu aze aphinde akhazimuliswe ubavezela amandla akhe. So lendo le njengoba tshela ukuthi indaba ingezwi ngokuba ulizwi usafikile phakathi kwenu uzonivula amehlo ngezinto ebeningazazi ngisho uMoses angazange azakwazi ukunifundisa zona. Mina ngiyiqiniso ngilitshela izinto zikaBaba zeqiniso. Uma sifunda iBhayibheli sikhuluma izwi leqiniso, asimphambukisi ngenxa yenzuzo,
Sikhuluma ngoba yini sifuna abantu bekhululwe emandleni kaSathane. Bakhona ubufakazi obalethwa abaprofeti nabapostoli. Ngomuntu owaletha ubufakazi opheleleyo ngaye uqobo lwakhe. Kwangeke uze kube khona ubufakazi ukuba uJesu azange azalwe njengokusho kwesiprofeti ezalwa umuntu wesifazane engazange ahlangane nomuntu wesilisa. Kwangeke kuze kube khona ubufakazi uma uJesu engazange ehle nomoya engcwele bawubona wehle njengesimo sethuba. Kwangeke kube khona ubufakazi uma uJesu ukuthi wayengazenzi izinto ezibonakalisa ezenza, ephendula amanzi awezi wine, evusa abantu abafileyo, esukumisa abantu abayizishosha, evula abantu imlomo, ekhuluma namadimoni embona emtshela ukuthi wena siyakwazi wena. Kwangeke kube khona ubufakazi ukuba uJesu wayengakhulumi nabantu ebafundisa babambe amazwi abafundisa wona. Kwangeke kube khona ubufakazi uma labantu babengazenzi lezi zinto ababezenza abaJuda nabaFarisi zokuthi bazame ukuthi bacindezele uJesu befakazela incwadi yamaHubo sahluko 2 verse 1. Kwangeke kube khona ubufakazi ukuba uJesu wahamba wafa wangavuka. Njengoba uJesu bemthatha bembophela uzunge kugcwalisa isiprofeti ngoJudas Iscariot owathanda imali wanikela koJesu. Bamthatha uJesu bayamqulisa uJesu, baletha ubufakazi bamanga phambi kwaJesu, bahluleka ukugcwalisa ubufakazi kwabo ukusho ukuthi uSathane akanamandla okusola uJesu. Bakhipha isinqumo ngoJesu, bambulala uJesu, bamshaya baze bamlengisa emthini. Wafela esiphambanweni uJesu, bamthatha bamfaka ethuneni. Esekhulumile nabafundi bakhe ngezinto ezizokwenzeka kuyena nanokuthi mase evuka ngosuku lesithathu bazohlangana kuphi azange baqonde azange bakholwe. Wavuka uJesu ekufeni ngosuku lesithathu, bambona abambonayo. Wahamba wabanika umyalelo wathi le bengithe sohlangana khona soyakhona. Hallelujah. Wahlala nabo, wabayala, wabavula ukuqonda. Wayesekhuphukela ezulwini. Bakholwa ngempela ukuthi khona ukuphila kuJesu. Njengoba sithula lobufakazi, sikhuluma ngezinto zabantu ababona uJesu, abakholwa kuJesu, abambona esevuka ekufeni uJesu, abezwa amazwi akhe uJesu bakhuluma wona. Ngoba namhlanje ngisakhuluma nami lawo mazwi kaJesu. Indaba inokukholwa ngoba uJesu uthi yena ungulizwi, izwi livela ngaye. Bese eqhamuka nasebethi ke uAbraham nabaprofeti bafa. Usho ukuthi wena umdala nabaprofeti. Bese aphendula uJesu. uJesu waphendula wathi uma ngizidumisa mina wena umkhulu yini kunobaba uAbraham osewafa na. Kwenziwa yini ungangilaleli engathi nawe usuyadunyelwa manje kwenzakalani manje? Ngoba phela uyangizwa ngithi ungilalele bright ngoba esikhuluma ngicathi ungilalele. Okuma ungilalele ngizwile ngicela ukuthini ngikhulume ngokuthi njengoba ekhuluma ukuthi ukhuluma abaprofeti bafa ngisho uAbraham wafa. Unesizathu ukuthi asho kanjani ngokuba ufuna ukukhombisa bese baphendula. Uzenza bani na? Wena ke uzenza bani wabuza uJesu. uJesu waphendula wathi uthini uJesu? Uma ngizidumisa mina udumo lwami luyize. Ngubaba ongidumisayo. Enisho ngaye ukuthi unguNkulunkulu wenu. Kanti animazanga, kepha mina ngiyamazi. Uma ngithi angimazi, ngingaba ngingumqambi manga njengani. Go ahead, brother. Kepha ngiyamazi. Ngigcina izwi lakhe. Ngenzani? Ngigcina izwi lakhe. So ulizwi lophila kuJesu uyena uJesu amlalelayo. Unawe uJesu angaphila kuwena ngokuba ulalelile izwi ayilo. Lefihlakalo yokuthi sibe nomoya ingcwele osiholela kulona lonke iqiniso. Ile Bible esiphathayo. Ngingaphikisana nento esho umuntu engafakazelwa iBhayibheli, nginelungelo ukuba yini ngiyamazi uJesu ngokwembalo yakhe. Ningakholwa nonke into esho umuntu engafakazelwa iBhayibheli ngenxa yokuthi amazi ngathi yini abaluthayo ngempela. Ngoba ukuthi izwa likho. Leli izokhala kamnandi enyameni. Mina mhlambe kusho ukuthi thina sibona izinto ngendlela ngathi ithe ukukhela nokuphakama ngaphezulu kwenu.
ngoba sikholwa izwi elikeBhayibhelini. Lapha mebesithuka futhi basebenzisa lona iBhayibheli basibiza ngabaFarisi. Kakhulukazi mina waphela imini uma la Shumayela. Bangibiza ngumFarisi uthi mina ngiyaphikisana no enigma. Angiphikisana no enigma. iBhayibheli liphikisana naye. Mina ngithi iBhayibheli lithi yena uthini? Nina nithini mekuthi niyamazi uJesu ngempela ngezwi? Uthi uJesu ke uma ngithi ke angimazi ubaba ngabe ngifana nami manga senginama ngimazi uJesu ngabe ngifana nani ngabe ngiqhamba amanga. Amen. Ngoba niphika izwi elibhalwe phansi eBhayibhelini. Sikhuluma ngezwi. Engavelanga ngentando yomuntu. Ngifakazela izwi. Kubona bonke abakholwa izwi. Qhubeka. Kepha ngiyamazi ngigcina izwi lakhe. Ngigcina izwi lakhe. uAbraham uyihlo. uAbraham ubabweni lwenishuru ubabweni. Wathokozela ukubona usuku lwami. Wayesethokozela ukubona usuku lwami. Walubona. Wajabula. Wajabula usuku lukaAbraham ebona uJesu. Lesithembiso ayithembisiwe. Njengoba uAbraham kuthiwa uyaphila. Ngifuna understand ungilalelisise futhi. Ungajahi ukuthi nje weqise. uAbraham walangazelela ukubona usuku lukaJesu. Hayi lwenyama. Lithi futhi walibona wathokoza. uAbraham uyaphila useparadise. Ngoba uAbraham uyabonakala noLazarus. Izingilosi ziyamazi uAbraham. Ngokuba izingilosi zithatha uLazarus ziyombeka esifubeni sikabani? SikaAbraham. Ukhala umJuda phakathi esihogweni ethi ngihawele baba Abraham. Yes Lord. Amen. We understand ukuthi uAbraham uyaphila akayena uNkulunkulu kepha isiceli siyambona uAbraham. Amen. Amen. Baba. Esephila. uAbraham wathokoza ngoba lokukholwa kwakhe kumenza ukuthi aphile. Uyaphila, uthokozile lapho ekhona. Ngithemba uyangizwisisa ngoba lokhu kuyimfihlakalo. Mase uJesu wayekhuluma ngosuku lolu mhlambe ukhuluma ngosuku lo esefile uAbraham wafela ekuthule ngoba wayethengisiwe ukuthi kuzokwenzakalani kuyena uzofese emdala ngokuthula. Bonke abantu abafa ngokuthula kuJesu bayaphila okwaphakade. uAbraham uyasifakazela, uEliya uyasifakazela, uMoses bandawonye noEliya. Ha. Izolando leyo. Hallelujah. uMoses, uEliya, bayamazi uJesu. Kamoya, ha, bayaphila. Amen. Wena uzoba umuntu wakini ongasekho ephushwe litshela ukuthi hayi. Ungeke pride. Ayike, ngifuna ukukuvezela mina uJesu methi ke la uAbraham walibona usuku lami wathokoza bese athina abanye abaJuda ke emva kwalokho. uAbraham uyihlo wathokozela ukulibona usuku lwami. Walibona wajabula. Base bethi kuye abaJuda, awukabi naminyaka engamashumi ayisihlanu kanti uAbraham usuke wambona na? uJesu wathi kubo, uJesu uthini bona? Ngiqinisile ngithi kini, engakabikho uAbraham ngangikhona mina. Ha. Angizwa ke manje mina. Ngithi ke uNkulunkulu ucashe kuphi? Lapha kwindodana. Ukhuluma uNkulunkulu kwindodana. Uthi yena engakubi khona uAbraham ngangikhona. Bese ithi ngezingisi, before Abraham I am, or before Abraham was I am. Hallelujah. Uthi ke ngaphambi ukuthi kube khona Abraham nginguye. Nginguye. Umqali nomphelelisi wokholo lwethu. Lithi iBhayibheli kwincwadi yesambulo sahluko 1 verse 6 7 Nowasenza nalowo basenze uzophinda ungiphe futhi yona lencwadi le sahluko 1 verse 17 and 18. Ngifuna manje sigcwelise konke lokho engikushilo ukuthi umqali nomphelelisi wokholo lwethu njengoba ekhuluma kuJohane uthi mina nginguye engunguye. Ngaphambi kokuba khona kwaAbraham ngangikhona mina. Ngoba ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi waye kuNkulunkulu. Ulizwi waye kuNkulunkulu.
yena lo wayekhona oqaleni uNkulunkulu unguye ongunguye konke okukhona kwavela ngaye uJesu weza enyameni wazoqasha kwindodana yakhe inyama le ayekuyona siyamazi uJesu esenyameni ngendodana yakhe aqasha kuyona ingakho athi uFilipi isikhathi singaka nginani awukakungiboni obone mina ubone ubaba ukuba ubaba unami so mesekhazimuliswa sekuhlangana inkazimulo kaNkulunkulu siphendukile yodwa akusakhulunywa ngenyama sekukhulunywa ngoJesu osewuNkulunkulu nakuye uJesu Kristu ufakazi othembekayo uthini izibulo labafileyo nombuso wamakhosi omhlaba kuye osithandayo uyena kuphela osithandayo nowasikhululayo ezonweni zethu ngegazi lakhe wasenza ukuthi sibe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu uyise okwangonaphakade ke lokho kuye makube inkazimulo namandla kuze kube phakade amen kubeka bright oya kumbona bhekani uyeza namafu bright come on namehlo onke aya kumbona now wonke amehlo azokumbona nabo bonke abamgwazayo nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye yebo amen mina alpha no omega okay nangu umqali nomphelelisi wokholo lwethu ephinde vele uJesu lo kusho inkosi uNkulunkulu kusho bani inkosi uNkulunkulu mina ngithi kusho inkosi uJesu okhona nowayekhona nozayo uthi uJesu ke ngaphambi kokuthi uAbraham abekhona ngangikhona kusho uJesu ungakho ngithi ke lithi kusho uNkulunkulu ngithi kusho uJesu okhona uJesu amen okhona nowayekhona nozayo umnini mandla onke alpha no omega iphinde futhi iveze kuyona lencwadi le uverse 17 ngathi ukumbona uthi uJohane wathi membona ngaba ngasezinyaweni zakhe njengofileyo yini emwisayo amandla akhe nepresence yakhe yenza ukuthi ungakwazi ukumelana naye ngithi mina ngathi ngichaza ngingathi mhlambe ngangidlalela ngangiqinisile sekukabili kwaqhamuka ezulwini amandla amakhulu ngilele athi meqhamuka lamandla angenza ngawa phansi kepha ngiyabona kepha ngiboni ngoba ngithi ngibheke phansi ngoba ngisaba ukubheka lento iyasinda iyancindezela iqhamuke phezulu ezulwini yawa ishoti mefika iwa kumina yangenza khona kulowo umnyama nganginomkhuleko othi ke ngilokho ngihluphekile uNkulunkulu abantu besifazane kuvumelekile bashumayele yangihlupha lento le kakhulu ngathi kufika nomoya lo ozoncindezela ngoba angikwazi ngazi ukuthi ngangimile kepha mewehla lo moya ngase ngiwa phansi ngamadolo ngabheka phansi Lord Jesus kwangathi kuba mnyama kumina azange akhulume ngezwi lakhe kepha kunembeza wami kwafika lokho ukuthi lokho okubuza impendulo yakho lokho kubhalwe phansi kuyikona ukuthi abantu besifazane babathule babandleni akavumelekile besifazane ahamba phambi kwebandla angizange angitshele ngomlomo kwazeka imicabango yami wayiphendula haleluya okwesibili ngathi ngisendlini angazi bengathi liyaduma njengoba liduma nje ngifuna ukucasha kepha manje njengoba liduma kunefu elehlayo yabo njengoba ngithi ngiyabaleka nje bright ngazi ukuthi umnyango ukanje if ngiyabona umbani mina ngithi ngibalekela izulu ukuthi ngangishaye lo mbani mongena wangena futhi kumina wangena ngathi ungena ngomnyango ngalo lefeli emnyango wangena ufika washaya ngalo mbani wazongena kumina wangishaya lo mbani lo kangathi ngiyachokheka ngiyakhanyiseka kwathi ngikhanya yonke into uNkulunkulu uyakwazi ukwenza izinto thina singaziqondi mefuna ukukhanyisa noma efuna ukuthi yena aziveze kuwena uziveza ngale ndlela la ufuna ukuziveza ngayo ukwazi ukukhuluma nawe ungazange wena ukhulume naye direct ukhuluma nani nonembeza lento bathi conscious
ukwazi ukuthi akhulume naye ngaphandle kokuthi wena uloku ukhuluma naye umlomo nomlomo njengoMoses. Amen. So ngibuya kulento leyo ukuthi uma uNkulunkulu eza kuwena ngeke uthi enze ukuthi afune njengoba ewa phansi akawi ngokuthanda kwakhe uJohane. Yes, Lord. Inkazimulo kaNkulunkulu emenza ukuthi awe. Hallelujah. Asinawo amandla thina ukubhekana noNkulunkulu thina sizoni thina. Ingakho noma bewona umfanekiso wakhe kapha kokwazi ukubona ubuso bakhe. Ukuba inkazimulo yakhe lenyama yethu iweak kakhulu. Ukuthi singabona uNkulunkulu. Ingakho noMpostoli Paul kwakumela valeka amehlo. Njengoba naye awa phansi. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Mewa phansi kwase kubaleka yonke indawo. Wakhuluma ulizwi. Amen. Namanje Johane Baptist uJohane lo wesambulo. Ukhuluma ngento yokuthi wambona. Hayi ukuthi wambona ngamehlo enyama. Wayekumoya khona kumoya wawa phansi. Jesus. Yes, Lord. Wayesethini again? Amen. Ngathi ukumbona ngawa ngasezinyaweni zakhe njengofileyo. Wayesebeka isandla sakhe sokunene phezukwami ethi ungesabi. Ungesabi. Mina ngingowokuqala. Mina ngingowokuqala. Nobani ongiqala nomphelelisi wokholo lwethu. Uthi mina ngingowokuqala. Ngingu-alpha, ngu-omega. Ngaphambi kokuba kukhona kaAbraham ngangikhona. Nginguye. Yes, Lord. Hallelujah. Umqali nomphelelisi wokholo lwethu. Izwi linguye. Yes, Lord. Uthi manje ungesabi mina ngingowokuqala nowokugcina nophilayo ngangifile ngafa emhlabeni bheka manje sengingophilayo kuze kube phakade naphakade futhi nginezihluthulelo zokufa manje ngiphethe izihluthulelo zokufa neHadise. Ngakho-ke loba okubonileyo loba lokhu engikukhombise kona nokukhona nokuzakwenzeka emva kwalokho. Izolo nto nayo uthini uJesu okukhona manje kuyenzeka nezinto ezizokwenzeka emva kwalokho. Amen. Izolo nto leyo uJohane mawuthulalela incwadi esambulo ukhuluma izinto ezikhulunywa uJesu kubapostoli wazikhuluma phambi kwabo ngomlomo. Mase mambulela kamoya uphinde futhi uzogcwalisa konke lokho. Mase mambulela nezinye izinto ezimfihlakalo ekumele zenzeke. Ayikho into ekhulunywa uJohane kwincwadi esambulo ephambene nabapostoli nabaprofeti nokukodwa ephambene namazwi kaJesu awakhuluma kubapostoli. Akukho nokukodwa konke kuyahambisana kufike ukuthi khaxa bese kuba khona okufihliweyo akwambula kulabo abakhethiweyo ukuba nama ngazi konke. Kepha okunye ngiyakuzwa okunye kungeqe. Kepha ngazi ukuthi ngokukhuleka ngoba ngicela uzokwanzeka ukuthi angambulele konke. Ngoba ungumqali nomphelelisi wokholo yonke into engiyifunayo ngifuna kuyena uJesu Kristu inkosi. Ngalokho-ke nathi lokhu sinefu elingaka lawofakazi elisihaqileyo masilahle konke okuyihlobo kwesono nesono esithandela kangaka kithi sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintiswano esikumiseleyo sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu owathi esikhundleni sentokozo ayibekeleyo wathwala isiphambano. Awuzwe nje ushiye isihlalo sakhe sobukhosi la ethokoza khona weza la phakathi wazocasha kumuntu enyameni wazothwala isiphambano engalinaki ihlazo azange azabe nendaba nithina siyalisaba ihlazo lemhlabeni. Awu sesaba ukuvuma izono zethu kangana umuntu ongenazi isona azohlazwa ukuze kuphiliswe thina abantu abasaba ihlazo. Kepha siyasenza isono ihlazo. Kepha into ezokwenza ubukeke kambi kubantu uyayisaba. uNkulunkulu awusaba ukwenza okubi. Qaphela mzalwane. Simele ukuqaphela. Ukholo lwethu ukuthi singanciki kubantu masincike kuloko sibizileyo ngezwi. Saba izwi ukuze upheleliswe uNkulunkulu.
banika incwadi ezenzo 2:38. Bonke abantu asebehambile le ndlela benga-understand ukuthi kwenzakalani. Dinga uJesu. Noma somamukela uJesu noma sowuvuma. Uthi uPetru bonke abantu abaphendukayo noma esebatshela abantu kufanele benze njani. Uthi iphendukani. Yiloyo naloyo abhaphathizwe. Yilowo nalowo abhaphathizwe. Egameni likaJesu Kristu. Ukho ukuthethelela kwezono zethu. Khona niyakwamukeliswa. Yes. Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ukuba nesithembiso ngesene sabantwana benu. Esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi obayala watheni. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Understand ukuthi lezi zinto zike eBhayibhelini. So lemfundiso akuyona yami. Nalabo abathi kumina fanele ngikhuleke uNkulunkulu angambulela ukuthi ngubani ngoba ngizenza uJino Jennings okwakho lokho mina ngiyazi ukuthi ngidumisa ubaba uneme ngomsebenzi ukuba lokho kwenziwa uJino Jennings uma ebuka iBhayibheli ekhuluma lento engikhulumayo ukhuluma amazwi kaJesu akakhuluma okwakhe. So ngiya understand ukuthi abakwenyama abanako kwenyama akungimangazi lokho futhi akungithusi ukuba uyinceku kaNkulunkulu. Uma enza kahle uthi umpostoli Paulo landelani mina njengoba nami ngilandela uJesu. Kunjalo kwemgcweleni. Lithi iBhayibheli langazelelani zonke iziphiwo zokuprofeta. Uma enza kahle uJino Jennings enkosini lokho kuyindlela enhle. Uma ngenza nami njengaye enza enkosini kuyindlela enhle. Akukho okwakhe konke kwaNkulunkulu. Ungalinge uzilibazise uziduduze ukuba bonke abantu abanaka izinto zenyama bahlulela ngokwenyama. Funda izwi lakho elibhalwe phansi eBhayibhelini leke ukusindisa ukuba sonke sihamba ngomoya owodwa. Yesu Kristu inkosi. Bonke abantu abafuna ukubhaphathizwa egameni likaJesu Kristu sebevume izono zabo nabathola ukuqonda. Siyacela ukuthi basithinde kule mniningwane oyibonayo ku screen. uNkulunkulu evumile uza kuyenza indlela yokuthi nina ningene emanzini ngamandla akhe nangesikhathi sakhe sibekiwe. Nisibekezelele labo singakofinyelela kubona. uNkulunkulu usasebenza. Ngesikhathi esibekiwe kuzobalula konke kuzokwenzeka. Ukuba konke kuyena kuyenzeka. Siyamethemba uNkulunkulu manje naphakade. Sicela usibale umkhuleko futhi. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu namandla. Siyacela isibani inkosi esinguKristu Jesu. Sisilungisise uNkulunkulu namandla. Siyacela ukuhamba ngokomoya. Ngokuba moya ongcwele uyambula Nkosi yonke imisebenzi yenyama engcolileyo engubutha phambi kobuso bakho. Siyakubonga uNkulunkulu namandla ukuthi izwi lakho Nkosi liyinkemba. Lidala ukuba sihlolisise moya ongcwele ukuba yini esicanulayo Nkosi izwi lakho maliwela ngaphakathi kwimphefumulo yethu. Wena wedwa Nkosi uJesu uyingcwele. Uyinkosi nomsindisi. Siyabonga ukuthi izwi lakho liyisibuko lapho sizibuka khona uNkulunkulu namandla ukuba ngabe sinembewu yeqiniso yini noma imbewu yenkohliso yesitha uSathane. Siyacela izwi lakho liqhubeke njalo lisuse konke ukungcola nakho konke ungakuthokozisi moya ongcwele ngokuba uAbraham uyiso wethu konke wabakholayo Nkosi ngokuba wakholwa izwi lakho wathokoza ebona usuku lakho. Siyacela moya ongcwele izwi lakho lisihlole lisihlolisise lisihlanze egameni lenkosi uJesu Kristu. Sithokoze sihambe ngomoya sithokoze emoyeni lapho sizwa khona izwi lakho likhazimulisa wena uNkulunkulu namandla njengoJohane wathokoza Nkosi ezwa wena Nkosi uJesu Kristu ushumayela ukuphenduka kuzo zonke izizwe. Wakhazimulisa izwi lakho elinamandla egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen.